Nkinsela online TV show. Ngibingelela nonke bafethu lapha emakhaya uyena uNjabula Mhlongo Nkinsela isiqhuma amasento buka ngiyabona namhlanje mfethu ngikuphathele izinto ezinhle kakhulu njengeNkinsela nawe njengeNkinsela ngiphethe ezinye iNkinsela ke namhlanje ke ngoba namhlanje sizofunda ngeradio sizofunda ngomsakazo namhlanje ukuthi kwenzakalani emsakazweni ngikuphathele umdidiyeli wenhlelo lapha ya kuKhozi FM show producer ngiphethe uThohzama ngwenya phinde futhi ngikuphathele umsakazo kwiVibe FM futhi nakhona uNoxolo Slot. So namhlanje sizokwenza ezinye izinto khona la kwiNkinsela online. Nkinsela online ezinohlonde TV. Asapha. Yes, sesifikile bafethu njengoba sibone nje bafethu uyanibona nje bafethu lana shaya amagawuni lana bafethu uyabona nje bafethu ngihleli okazi ethi ezinhle lana Nkinsela yabo manje ngizizwa ngiNkinsela ngempela ke manje ngizizwa awumakho ngiNkinsela lana sikhuluma ngami manje kulesibe ngikusona manje alright so la isikhona lana sise relaxation island bazosibotobotoza sibe sixoxa sibe senichazela njengoba nje ngishilo ukuthi sizokhuluma ngeradio namhlanje mawufuna ukumsakazi noma mhlawumbe mawukuyona le ndima le yabasakazi sho namhlanje uzofunda kabanzi ukuthi kwenzakalani kweradio yini enza kweradio ungena kanjani phinde futhi asazi ukuthi uphuma kanjani so umuntu ezoqala ngani qala la Thohzama ngwenya Thohzama ngwenya ke yabona kumayichazela ngaye mfowethu ke vele usazothi ichaza Thohzama ngwenya ukhona lapha kuKhozi FM umdidiyeli weinhlelo zalapha kuKhozi FM ngibingelele friends ngibingelele Njabulo ngibingelele nababukeli Nkinsela media online Nkinsela online si online friends si online ngababukeli ngiyabonga Njabulo kuba khona la yeah Nkinsela online shina kwethu inkinsela kulezo kuba umdidiyeli friends yebo wonke umuntu uyinkinsela njengoba ngihlezi ngisho wonke umuntu uyinkinsela ngendlela yakhe nami ngiyikinsela nawe uyinkinsela ngendlela sengiphethe inkinsela ke manje ke kwezokusakaza ke manje Noxolo yaphila friends lo gama ila uyinkinsela nje nawe mfethu no you know makhulunya ngeNkinsela kakhulu igama obulibuka nobutsotsi lino yabo kakhulu so yasayini nokungihlekisa kancane but yeah no bese uma sikhuluma kwezinto ngeNkinsela abantu abaningi baye baqonga isiqhumama sizeni nobaba lo mhlawumbe abona nje yabo imali kanje so then sabona no yazini uma unekhono kwinto noma mhlawumbe ugudi lonto le uyinkinsela kulonto le yabo so yeah now Nkinsela ngokwakho Nkinsela kahle Thanks for having me Nyabonga. Ngiyajabula mfethu ukuba nani ngiyathemba ukuthi namhlanje lapho ekhaya uzofunda lukhulu ngokweradio ngiphethe umdidiyeli lana ngiphethe futhi umsakazi futhi lana so uningi uzofunda uma ukuthi mhlawumbe khona ongazwanga kahle noma mhlawumbe ufuna ukubuza uzoya lapha comment section ufaka umbuzo wakho lapho noma mhlawumbe usho okushoyo lapho so kwazi sifunde nje bonke ama comments enu uphinde futhi nakhona ungakhohlwa subscribe la uyayibona ibell le cephaza yona khona uzokwazi ukuthi uthole zonke izinhlelo zethu zisashisa ngaleso sikhathi leso so lalela okwamanje sisazothi ukubotobotozwa then bese sifunda kabanzi ngaye uThohzama phinde futhi sifunde kabanzi ngaye uPrincess Lot so wena okwamanje ukuthi nje ake usibuke sibotobotozo usibuke nje sibotobotozwa sizoyinkinsela namhlanje buka yaba ngichazile ukuthi sise relaxation island yabona ligama kumele ukuthi ulibize mfethu ngobunono ngoba mazosheshisa uzovula ithola uswini uyabo yilonto uzolima mfethu so kambe mfethu igama ubani kambe mfethu uphuma kephi phinde futhi uqaleni ukusebenza la ekhaya kunjani ukusebenza futhi la ekhaya well igama lami uStutuzwa Ngema I'm from Richards Bay studying in DUT sure like well this is a friend's place and it gave me an opportunity so I underwent a training to ukwazi ukwenza izinto center like we started December but December we're doing house calls basically January we opened this establishment so we've been operating ever since January
Oh, okay. I know mfethu, I know. Hayi ngiyakuzwa mfethu, uyabona wayibeka nje mfethu. So oyiloduzana mfethu i-reaction mfethu yabantu mfethu. Bayithetha kanjani mfethu le ndawo lena? Nawe nje mawubabheka mfethu, like kwenzakalani mfethu atmosphere mfethu? Kwenzakalani mfethu? At first vele besi skeptical, but lento esenza la inesidingo kakhulu because most people work hard, like they do hard-working jobs. Yeah. And they don't realize what it takes a toll on their body, stress-wise, anxiety and depression. So that's where we come in to assist and help yabo usiza abantu kulezo zinto lezo. Yeah. So we've been getting like a massive reaction from abantu. We've had people coming in line like celebs as well. Yeah. And after treatment, they always calling us wowing and wanting to come back. So it's very needed. So umuntu nombanje osebenza kanzima, not even usebenza kanzima, but then if unomsebenzi nje, it takes a toll, stressful. This is the right place for you to come and just relax and catch umzimba wakho. Nyo mfethu ngiyakuzwa. Nyo ubona mfethu ngiredi mfethu kubotobotozwa. So mfethu thatha usibeke mfethu ukuthi manje kuzokwenzakalani mfethu osisi laba bami mfethu engifike nabo la ekhaya nizosiqala ngani nje mfethu la kule mbhede le mina ngazi ukuthi imbhede ke mina le mfethu. Nizosenza ini la mfethu? Nizosifakani nisenze ini mfethu? Well, no, they're just gonna go through a treatment of 4, I think, yeah, which is gonna be a scan. This is our ultrasound. Okay. So in a scanner, which is in a it emits high frequency sound waves to the tissues, which regulates in a the blood flow and promotes healing. So after this process, we're gonna move on to our. Ake sibuyele kanjena ke mfethu, ake siye kumjida mfethu selokishini noma ithekeni selokishini mfethu noma ubaba omdala mfethu obukayo manje mfethu ngiyakukhulumela mfethu lento ngidinga makunjani mfethu awungibekele ngidinga makunjani lento lena mfethu usho ukuthi nje mfethu uma ngibanje ijaqamba mfethu ngidinga le mpahla lena noma mhlawumbe mewuthi nje kunendawo ezine pain, yeah, whether muscles, leg muscles, back pain. Okay. So we use this and ihambisana nale chair yakhona le, which is a chair lesifakwe, and then we use the machine to scan. Oh, but okay. It's not a scan like the scan that you find at a labor ward or esibhedlela for abantu abanakuzana. Yeah. Just for muscles. Hayi ngizwa kahle. Awuqhubeke mfethu la kwenzakalani mfethu? Ngibona amakhandlela mfethu, ngibona amafutha mfethu. Yabona mfethu, awungibeke mfethu, awungibeke. No, the candles are for deco, obviously. Okay. So for decoration, and then this is the oils and the cream that we use to massage. This is a mental chem, which is it's more like imburcation. I want to ask it's Imburcation, yabona ngikhumbule ngesalukazi sama so yeah, no. So what this does, iyasiza ukuvula isifuba uma une congestion, iyasiza futhi to heal during the healing process of our muscles. Yeah. And then this is the camel oil, and you use it it's a massage oil. You use this to massage. And Okay. yeah, after you massage, and then they move on to a foot spa. So they're just gonna go through ultrasound scan. It turns ihambisana and a heat pack. Heat pack is khona esifaka nje so ifaka ethawuleni eshisayo. But asifuna ukuthi i-client lishe, but into esiza ngayo ukuthi i-open up ama blood vessels for ukuthi igazi li-flow better. Oh, okay. So yeah, that's the whole thing that we're gonna do. Lalelake. Yabona manje sizobotobotoza.
Alright, yabona masikhuluma bethu ngempilo. Yabona masikhuluma ngobunkinsela. Yabona masikhuluma ngenkinsela uqobo kuba isiqhumama. Iyona nto ke namhlanje yabasinikeza yona ekhaya. So ke into engizoyenza manje ngizoletha uThohzama khona. Ngihlelo uThohzama ngwenye Yabona manje uyabona inkinsela kodwa ukuthi yabona iyakwazi ukumenza umuntu abe inkinsela naye. Yabona ngizizwa ngithelelekile ukunkinsela. Oh yeah lento le iyathelelana. Iyathelelana lento iyomkhubo omuhle. Walikhuluma iqiniso kusho ukuthi ke nawe lapha ekhaya uzotheleleka ngobunkinsela uma uzowenza njani subscribe. Ake sazi uThohzama ubani uThohzama uzalelwe kephi uqhamuka kephi? uThohzama intombazane yasemsinga ngwasemsinga kodwa manje sengikhulile ngiyathanda ukuthola opportunity ukuthi ngichaze ngoba abantu balangikhulele ngakhona basho ukungibulala. Awu ngikhulele eDandi so ngihlala eDandi nje impilo yami yonke ngaze ngaqeda umatric noma ke i-high school yami bengayifunda eDandi bengifunde eGlencoe kodwa bengitravela nje to school and back so angihlala ngeGlencoe. Mangabe ke ngiqeda umatric wathi umndeni wami umuvele eMsinga ngizohlala eRes and nje from the time ngihlala eRes angiphindanga ngabuyela ukuhlala ekhaya. Ake siqhubeke naye uThohzama siyambona uyakhula bekade uyilo intombazane ethulayo noma ubuqaqekile ububa phela bengiphaphile mina ngibuke umntana manje sengisimile ingane uyaphapha uvuzi every time ngithi hey uyaphapha bekuthiwa hey ezibitey ngiyazazi nami ukuthi nje bengiphaphile ngisakhula bengibataza nje njalo hey nganakhona yaphapha so bengibona ngathi ukuphapha but I think I was outspoken extrovert angazi ngibe introvert but ke ngezulu waye extrovert bethi uyaphapha vele kusho kanjalo bavele bazolede igama bethe uyaqina wena yabona ke nje impela so ngikhule nje kumuntu ongathiya amahloni owenza izinto ngizothina ezibuka abantu nje stage base stage nje kusinto engangayiqayayo leyo sontweni nganga ama play angikaze ke ngicule ngoba nje kuyangihlula mhlawumbe kube ngaba nalo iphimbo ngabe ngacula futhi oh yeah kodwa nje hayi ngumuntu wesport ngidlala kakhulu isport I still play till today bese ngithanda nje entertainment ke ngisebenza ama-facets amaningi entertainment not just radio. Oh yeah imake yabona ukuthi lamanzi lawa afudumele kamnandi uyawezwa nawe manje impela avele enze inkinsela impela ivele yabona ishisa yabona nto leyo imake umuntu mayisuke eshisa ngesizulu ngesingisi kambe kuthiwa njani hot okay compliment okay ake siye lana kulo msebenzi lo owenzayo ngalesikhathi ukhula ke mhlambe use high school mhlambe use primary use high school waba use university wathi yokukhula wawukade ucabanga ukuba yini mase nisokhulile noma kuvele ukuba umdidiyele bekade kuyinto yakho vele mangisakhula I never bangabami bonke always wonder ukuthi how I ended up in radio. Never thought of radio ngisakhula always TV. Okay ekukhuleni kwami nje ngangihlezi ngathi nje base TV se-TV ama TV kwaba ne-rise ka DJ Zinhle i-rise ka DJ Zinhle iyona yanginika i-belief yokuthi it's possible because uZindle useDan House. Okay so mangabe uhlala eDan House uthenga eDan. Okay ngelinye ilanga nje ngihambela ngambona uDJ Zinhle but lapho ngase already inspired kakhulu by her yabona sa DJ lapha yabo inambleshwa iDJ ijika amajini ijika amajini ngathi ngo DJ kodwa ngambona uDJ Zinhle la eDan ezothenga I didn't even talk to her ngambuka and I realized lapho ukuthi iphupho li possibility ingenzeka ekubeni ke lo muntu enguyena futhi ngoba ama decisions amakhulu that affect our lives sonke sisebancane mhlambe ungenani abantu abadvisayo if mhlambe sesiza ba understanding nane career path oyichoosana so iphutha engikholela ukuthi ngalenza well noma ngabanga iphutha because it's paved my way ke manje after matric
I believe I should have gone to Joburg, and I had an option to go to Joburg. Ngahle kulala ngiyagol ngoba wonke umuntu wasesikoleni wayakhona. Just like oh yeah. So ngathi ngise high school all over again ngihlangana nawo bonke abantu ngabe ngathazini ngizoya eThekwini. Ngayibaqala lapho because iTV intshe eThekwini. So mangifika mina la eThekwini TV ayingekho. Impela. So ngiyafuma ngifika first year ngihambe ngiyofunda eDamelin. Ngifunda film and journalism and media studies. Okay. Ngifunde khona. Ngihlangane nomunye ubhuti I think wayenza guest lecturing. Okay. Nje ngihlangane naye usebenza on radio, usebenza iNanda FM. Yeah. Sikhulume ngithi because ngihlezi ngimkhuthele. Anginqeni ukwenza something bese ngisikela I would like to come and check it out. Okay. Yeah. He was doing technical production for the station at the time. Oh yeah. I'm shout out to igama lakhe Ubonga Msana. No, Nkinsela. Shout out to Ubonga Msana because today I'm young. Ngiyabonga. Entertainment ngiyayithanda. Yeah. Mangifika la ngikhomza I like this very much. Bese ngiyadideka ngithi ayi ngibonga umsakazi. Because ngazini at the time ngazi ukuthi mawusebenza redweni umsakazi ne. Impela yeah. Ngempela 1 ngithola ithuba lokuthi ngibe gossip column. Oh, okay. For breakfast show yakhona eyenziwa ubhuti ayibizwa uMludo Ncabe at the time. Ngenza gossip yakhona. Ngishaya ngijimina. But I never lied. Every time I was so hard on myself, I just felt good. No, bedile. I guess I didn't ndlela ngeplan ngayo. Yazi le story bese ngama point out 3. Bese presenter singagijima. So angangathanda lokho. Ngagcina ngifike epoint lokuthi mangithole into engiyifisa ukuthi ishiwo ngifuna ukuthi ishiwo wena. Oh. Ngifuna ukuthi ishiwo umunye umuntu yabo. So kwenzeke ngelinye ilanga futhi ngisenanda FM kumgqibelo ngidlala top 20 top 30 yenziwa uMthulane eUgagashi. Ngempela sengijwayelele into ukuthi ngibhale nje ngithi wenza ungakaza nokuthi uproducer lo if I'm being honest. Mangimnika uthula naye ejabule sa one time ngene umunye umuntu e-studio and he has to do an introduction. Zama, this is APNC, this is Zama, my producer. Laqala lapha igama produce. Thohzama my producer. Ngama lapha ngathi kuthiwa uyini producer. Producer kancane Nanda, I was at Nanda for 3 months. Angihlala ngeNanda FM. Suka from Nanda FM into ayingishaya kakhulu is that angithi most of the computer stations were volunteer. Yeah. And at the time I was a student as well, so I was cooking. So I looked ngathi ikhona ni computer station edrobheni. Ngempela ngayibheka ngayithola izwi lomzansi. Ngahamba ngene izwi lomzansi ngafika ngaproducer breakfast show yakhona ngenza music compiling for the station. For a whole year I was producing a show I presented BK. He was the anchor. Bese kuba yimina i-content producer kuba uhloniphile Fakaze fundindaba kube uSpam owayenza sport kube uMavunda owayenza technical asiba u5 in the team. Makuphela unyaka uBK yaqashwa ekhosini. Oh yeah. BK mayaqashwa futhi BK mayaqashwa qashwa yonke team yami uhloniphile Mavunda behambe. Bra, I remember thank God for social networks. Ngila duty ke manje mase duty. Yeah. Ngibhalela uZandile Temple DM on Twitter. Ayibile ngamlami ngoThohzama kanjalo. Now I really can't remember the story, but I'm convinced that I really want to see him. I think give me okay cool figure on this bill SABC. Yeah. Ngiyakhumbula ngihamba nomngane wami lapha engiphelezela siswela iduty ngeenyawo sinyuke siye SABC ilanga thi lapha emini siha sifike Tuesday oqala uZandile ukuthiwa ukhona office phezulu which is busy Thangwe next Tuesday I thinking Jabulo I went back olesibili hlaba ba4 ngazabona uZandile lesibili wes5 every Tuesday sidonke ngophela imoya futhi ngiyakhumbula nje ukuthi
mhlawumbe ngazi uma kwenzeka umncane yini angifikelanga nje uqhiphe kwenhliziyo ukuthi halo sisi lo mhlawumbe ngenza isilimo what every time uthi ngibe Tuesday wathi uma kuthiwa ubuya Tuesday ngithi ngiyabonga because wayengasavela uhambe kwakuma kuthiwa hamba ubuye ngithi ayikho inkinga hawu nangempela that 5th Tuesday ngigcine ngimthwala Zandile nahle ngaso kuthiwa nje Zandile nayo leyo ngane Mata ngimnyuka Impela ngala impela nginyuke nge-2nd floor Zandile kubelele njani ngiyaphila yes how can I help you lapho ngifika ngiprepared ngiqedile ngizomtshela mina ngeyohlelo elisemoyeni Zandile khona uhlelo olungena ngolesihlanu la libizwa ngokuthi Never Give Up isakazwa uTshatha i-content i-technical producer uSibo alinayo content producer hayi asinabo content producer vele ebusuku asibadinga sengidedele ifile ukuthi waye ngidinga mina nje ukuthi ngikhumbula kahle ukuthi mana lapho Njabulo at the time I was 18 19 at that time othi mana la ngiyabuya waphuma uhamba ngaphandle wabiza some veterans abantu basekhosini athi kwabiza ubaba umfundisi uZulu ayisebenza ekhosini at that time biza nomama Vicky Masulu be-office like ngiyabazi abantu industry bo bathi ukhuluma ubuthini washo usho ekhaya Nkosi yami ngathi mina ngenza ukuthi bahleka bathi hayi Nkosi sindile kwenza ucabanga ukuthi la bantu abakhala khaya bekwazi ukuyenza lento leyo ngeke ngakhumbula ngempela ngathi but ngayipitcha nje ngayiqeda bathiwa okay cool cha hayi wangcoma washo ukuthi cha ungithandile but njengoba seshila they don't do ama-producers for night shows abanayo budget for all of them athi nje okay ayikho inkinga vele ngisebenza commentary station I'm volunteering so I wouldn't mind ukuthi ngizovolunteer ekhosini kanjalo ke mfethu uMsakankulunkulu bengivumele benze nje into eyangenziwa at the time it was really the grace of God bevume ngingene kanjalo ekhosini ngiproducer uTshatha cabanga ukuthi ngofika nje eradweni ngiproducer uTshatha uzongena ngoTshatha yebo ukuthi kumusa even back then uma ngifika uTshatha wasn't like ubanele ngane le it took me wangifaka enye into yokuTshatha wazibaba wami seqeda ngakufanda line lokho but I think yikho okwamenza ukuthi futhi engithande engisondeze kuyena down the line we found out hayi bo uyamazi bakhe boss but I think that's the reason angithatha ngayo manje but back then before he even knew he was still very respectful ngiyakhumbula nje ngasebenza noTshatha for a whole year ngihlale rest isho yethu yayiqala ngo-11 iphele ngo-2 ekuseni engibuyisa njalo rest njalo kwakungekho ngisho Uber at the time kwakusekhona ama-meter taxi ama-meter taxi ngengadlali nawe ngoba ungena nje vele ethi 5 rand isamela isazosuka iphinde ithi 10 rand 50 and now i-student uyibuka kanje ngiyabona uma iqala ithi 50 man ngizohlala and I'm gonna walk ngiqede indlela yami so ngalowo musa lo for a whole year Tjhatha would take me back to my place after every show engibuyisela and ngalokho Njabulo lokho kuvolunteer kwami okwangivulela iminyango ngoba kwathi the following fiscal ilandela ngakhuluma mfana noZandile wangichazela nje ukuthi bakhona vele producers abazenza njengoba nje ngiyazi i-deal yethu is what it is I didn't hate angibanga but bese kufunakala umusic compile eGagas because that's the time uZanda was moving from eGagas to Khuzini and now I had done music compiling for Izulu Mzansi and apply ngibizwe for an interview ngifika njani saphila to conduct the interview iphela interview ayibesho leqede bese esethi kimi umimi osebenza eGagas ayibangithandile impela kakhulu kwasho icima just unfortunately they already had someone in mind really for the music compiling position they already had someone in mind I was so happy ngiyakhumbula yabo uma uzoya for interview hamba ngamatekisi ufaka amaphaqo ngamateki la yakhona ufaka amaqhoks ngiyayibona leyo so mase ngiphumile sengasawuthola umsebenzi kanjalo sengikhumula amaqhoks afaka esikhwameni ngafaka amateki ngihamba ngathi bangiphuma nje ngijika khala ucini yebo ngiyaphila Thohzama this is was HR at the time are you still around can you come back ngithi yes shwinge nje wathola ukuthi ngafika sengifaka amateki this time around
Yes, but okay, so Thohzama, we have someone that we want for music compiling, but siyabona CV yakhe you're producing of course, you are producing of course in Git, yes I am. So I know we have an opening for a producer for 12 to 3 show. I mean, you'd be interested. At that time, I was doing my second year. Yeah. And mind you, zonke lezi khathi engiyibalayo bengisa volunteer. So Mark is we offering you a job to come and produce a 12 to 3 show. Nemali. This is now you are hired to say. Yo, that was my big break. Ngawuthatha lo msebenzi lo. Ngangena kanjalo producing. I produced for Nkinsela. We had a 12 to 3 show called The Big Bang. As a color for years. I think we did that show for 2.5 years. Wahamkini, ngasuqhubeka kancane no Felix. I think when I was 22, I ngifika la into ethi ngiyafuna ukact. Yeah. Cha ngiquitha nje gagasi kahle futhi ngikhumbula ukuthi because hey ususebenze kangaka waqala phansi waquitha futhi wayo ngifuna ukact. Ngeke ayisibindi esingaka. So I remember gagasi inhlanza khona zishintshwa ngoMay. I think I told Mimi about February. Ngathi Mimi, I will not renew my contract in May. Ngicela ubufuna umuntu ozosebenza. So okay, I think they thought mhlawumbe I was going to change my mind. Bahlala kude. Hayi baba sengithi sengiyahamba. Hey Thohzama, can you please do one more month? No. I remember I did give them that one more month. We were told before we were told. But ngahamba. I went to Joburg. Ngafika ngafunda uku-actor. And I did a couple of small roles in Joburg, but imali engahlangani. Yeah. Yabona from Pumekaya, it was the first time I'm here. I need to make rent. I need to I did some qualification in sports. Oh, okay. Yes, I did like duty. I did sports. I did performance. Ngasebenza ejimini kwaqhamuka ubaba uDuma kanjalo ubaba uDuma ngizomkade ngamazi uduma kanjalo ukade ngamazi ngisasegagasi manje ngibona ukuthi ngisegoli Thohzama mona have a show eThekwini called Imbewu the Seed and I want someone to come and do PR. You've worked on radio eThekwini, you can do that. Sehle fethu size nangempela ngifike ngishaye iPR kaMbewu for another year. Inhliziyo yami ebuhlungu yabo kusanzambe was very hard for me. Yabo lento ukuthi kuthiwe you're so close but you're so far. Yeah. You're so close but you're so far. People are just walking around doing the exact thing that you want to do. And you have to kind of show them. You need to show them to where the set is. Yeah. Like a life that you really envision for yourself. Yeah. So I didn't say long Bambewu. Oh, luckily for me, just when I was considering ukuhamba kaMbewu, but ngizobona ipost ye producer on Cause FM again. Kanti ngithi ngaphambilini ngivolunteer khona. Yeah. Nga-apply this time around bangibiza for an interview. The interviewer, I think ngempela into campaign that I stand out was the fact that I previously volunteered. I think that's what I had. Yeah. Ngaphezulu kunabanye. That's what I always tell to people as well. Abantu bafuna ukuvolunteer, abantu futhi awufuna uyosebenza khona uzohola. Ngithi yazi you don't know iminyango evula ukuvolunteer. Impela. So mangiyokho I honestly think because of that. But no, Lengani has worked here before siyamazi ngoshaka team and then they hired me. And I've been with Cause ever since. I think it's my 4th year now. Oh. Nkinsela bonke awulethe shaya Nkinsela chairs vethu siyakhuluma ke manje. Wow, so manje lana ke vethu ngiyayizwa yonke le ndlela le oyichaza indlela osuyihambile kusukela uqala ungena uphuma ubuye waquitha waphinde futhi waya kwezinye indawo konke lokho yini into yaba yi-challenge enkulu kuwena kuyo yonke lento lena la wabona ukuthi yabo la ngiyayeka manje ngiyeka konke manje noma mhlawumbe sengiyohlala ekhaya? I think my biggest challenge was when I moved to Joburg. Yeah. But nje ngifuna before ngigqilela futhi indaba angikazi ngiyaqavela ekhaya because I thought God when we moved to Msinga from Edandi I could see a difference in lifestyles. Yeah. So one thing was clear about that, and I don't even make my bed yet. I'm just very close and about. So I was very driven. Saying I need to make it. I need to succeed. But I think the hardest points of my career was when I was in Joburg. Yeah. When I was in Joburg,
I think ngakhula kakhulu ngomqondo. Many things happened about Nkinsela eThekwini. A long-term partner that we had been together for very long. Yeah. And nginomsebenzi angisecure nje all of that. Yabo mangifika eGoli, tell my brother. Yeah. Kwasuka. Ayizakhala lalela. So I think lonto leyo depressed about a long time because we've been together. I mean, I was with one boyfriend throughout varsity. So I've been with him for like ever. My family knew him. Oh yeah. Hey, mangifika eGoli, so college ngizwa ama reports of things that he was doing. So lokho was one thing eyayingiphatha kabi, but two into zangahlangani ngizeleke manje ngicotha angilahlekelwe le relationship yami and everything else but akuhlangani yabo. So the acting was very slow. I appeared once on Generations and I did a couple of our stories but ngahlangani yabo, but ngangifunda and also ngahlangana mina eGoli. I had a friend, I wonder if I can share his story because he's a celebrity. Yeah. He wants to share it himself, but it was shared. Yeah. Men's BL. Okay. Pastor Kwala Nozana. Oh, ngiyambona. I met Men's in Joburg when I was in the brink of just a breakdown. I was like, I'm going back to Durban or what, and he said to me, how long have you been here in Joburg? And I said, I was just over a year. He laughed. He said he'd been in Joburg for about 7 years before it was at the top. And that's why I knew I'm now 7 years. There and there I knew I'm now 7 years of Shizila, right? Yeah. Now. So I ngafunda eGoli, mangiqeda nje ukufunda ngagraduate. Nami futhi abanye ngihambe immediately eGoli ngaqhamuka work opportunity. Yaqhamuka kalulu opportunity ngabuyi. But I think the hardest time for me was in Joburg because that's where I had to ngibe umuntu komeyedwa ongenakho ukuthi I'm leaning here ngabantu engibafonela yabo ngaba nje ngiyena eGoli. But I made a nice try for myself. Abangabami ngabamithe basekhona manje. Okay, then uma senesibheka ke phinde futhi kuyona yonke le ndlela lena seke wacabanga ukuthi uyofika la ukhona mhlambe. Ngiyangakufisa. Mhlambe noma ngeke ngithi ngake ngaba neshow ukuthi ngiyophinda ngicine khona. But ngangakufisa. Yeah. You know, when I was in Joburg, I also did realize ukuthi I already singayithanda. Yeah. Namhlanje I'm very clear, but back then I wasn't sure. But now I'm very clear. I know I love radio and radio loves me. Radio I choose. So when I figure calling, I tried to do a bit of radio. I volunteered on Kaya. I'm a territories are fun. Egoli is not just a language barrier thing, it's an entire society of people that know each other. Yabo, mina benginapho la eThekwini. Mina bengiyengena emcimbini or endaweni and ngize ngiphume ngabona umuntu ongaziyo. So naseGoli kunjalo. Kanti eGoli ungena uzuphume. Abantu okwaziyo yabo because you're not from around. So mangisuka eGoli sengibuya ngiza la eThekwini, I knew ukuthi I wanted to go back to radio. I did wish to a point ukuthi ngize nguthola nje umsebenzi sokwenza ngangubheka. Ngangubheka nginesifiso nginentshisekelo but angenayo show because izinto keep moving. I mean at the time no project abashisa kabukhosini ababegijima kanje. So I was like no. Yeah. But I really hoped and wished and have manifested well. Yeah. All right. Mbukeli lapha ekhaya. Yabona mfethu kuyashisa. Yashisa inkulumo mfethu, uyabona yashisa inkulumo phinde futhi kushisa konke esikwenzayo. Kuyashisa madoda. Alright, ngokubheka ke izinto osuzenzile ukuba kwi fitness phinde futhi acting, ube phinde futhi PR, bese kuzoba phinde futhi producer, waphinde futhi wenza gossip, waphinde futhi little bit of ukusakaza. Konke nje konke lokho yini into ongayisho kumbukeli la ekhaya mhlawumbe into ngam-advisor yona osafisa naye mhlawumbe abe actor, usafisa ukuthi abe umculi, usafisa ukuthi abe umsakazi, usafisa ukuthi abe yiloko, asafisa ukuthi abe yiloko kodwa manje akuhlangane, uyahlanganisa akuhlangane phinde futhi akabi nayo ishow ukuthi ngabe lento iyona ngempela noma yini mhlawumbe into ongayisho kulowo muntu loyo osahlanganisa. Yazi ngikhumbula a moment kufike uAnga uNat Music at my high school after school and he got that question and he said something ngarola amehlo because I felt it was so cliche. I was afraid to you need not to give up on yourself. It's the most important thing is
Rolla, America, it's like, oh, man, we've heard this a gazillion times. But I'm quoting this because it's what I'm going to say. Yeah. It's the truth. If you don't start, if you don't put yourself out there, I'm going to say, ukuba umsakazi. Yeah. But mangathi awukhiphe manje i-demo on your phone because manje sinamafoni akanayo. Umuntu asho nje ngomlomo ethi umuntu ufuna uku-act. Have you ever nje taken an acting class? Ngisho bekuthiwa e-high school, ngisho bekuthiwa community hall kwezinye indawo bakofarisha into enjalo mhlambe ku-act emahholo akhona or emasontweni. Wake wayenza into that speaks into what you want to do. Yeah. Then maybe you really don't want to do what you think you want to do. Into mhlawumbe social media olahlisana ngayo ke ngifunde nje ethi umuntu enasoze ngivolunteer for so many years. Volunteering is what builds you. Lento ekwakhayo ukuthi namhlanje ugcina ukwazi ukubekezela. Ngisho bekuthiwa izinto mhlawumbe zima zibheke phansi kanjani uyakhumbula leso sikhathi leso zakufundisa i-patience ne-perseverance so unganqeni ukuvolunteer abantu abafuni ukuvolunteer. I can tell you uma nisemnyango nizoqashwa nibabili wena you've got asithi varsity education kuphela unokwala has got varsity education and community radio. Ubani ozoqashwa lapho ngoba ilona experience because any experience nje emnandi ngayo ku CV ayibhala ukuthi volunteering. Ubhala ukuthi bengisebenza kuKhozi FM. Wena nomqashi wakho enazi ukuthi uyahola malini noma uholi. I-experience will always be experience and no one can ever take that away from you. If wena uhlala emsebenzini after work ukuthi ama-computer achofa kanjani until kuthiwa uzochofa nawe omunye umuntu wena makushaya u-3 for example uyaphuma ehamba usashayisile you're never gonna get a new skill. And mawuhlala phansi uthi wena-ke njengo-technical producer wenza ini and then nelilanga uzofonela ukuthiwa ngicela uzongenzela lento leyo lo muntu la kayenzayo and that's how you get your foot in the door. But mangabe nje uzofuna ukuthi uphuma nje esikoleni bese ucela uzohamba uyongqongqoza ukhozini ngenzeka abanye kuyabenzakalela but ngokucabanga kwami usuke une upper hand if une experience be it community radio, be it commercial, be it anywhere else, but experience izohlezi ikulela iminyango more than umuntu ophethe nje degree enkulu engaka ngisho ukuthi usenze i-MBA wafundela ulast number ukufunda. If uzofika umuntu nje ofunde i-diploma kuphela but on experience umuntu yakufuna because lo muntu uyakwazi ukuhandlisha i-mic theory ne practical into embile ehlukile. So it's really important for umuntu ofuna ungena kule industry aqale as apply, start doing it today. If you want to act, sinamafoni namhlanje. Shoot skits, post it on. Everyone is acting on TikTok. On TikTok, abantu are so good. I was seeing another guy as well. I've seen him now on 2 productions. Unfortunately, I must apply. Ngaloku mbona kwi hostel sengeke ngibona kuzalo futhi. Lo mfana ngimazile ku TikTok. Konke nje ukhulu ohleze enza ama skits on TikTok. He's now mainstream. He's on television because he started. Akahlala ngokuthi nje ngizolinda ama brief. Ngihambe ngiyo-audition. Also these things or acting no radio bambani are almost like sport. So you have muscles for it and you need to exercise those muscles. So if usakaza even umbhobho or invisible, you are exercising a muscle yokusakaza. If you are acting in front of isibuko, in front of abangani bakho, you are exercising that muscle, you are activating it. Ukuthi mase kuthiwa action phambi kwecamera ngempela. You've done this before. Ayukuthi sewubushasha konke kwena. Nguzwa kahle. Bafethu sesigoqa isikhathi sami sino Thohzama. Sesigoqa lesi sikhathi lesi. Lalela, bese kumnandi ukuhlala noThohzama. Ngiyathemba ukuthi nawe ukuthokozile, wafunda okuningi. Wafunda ukuthi kunjani ukubekezela empilweni, wafunda konke nanokuthi ungagive up. So ke ikuphi lana Thohzama mhlambe nje ongasivalelisa ngakho amazwi nje hayi ukugcina ngci cha amazwi nje ukugcina la kulolu hlelo lethu. Valelisa to more than anything you need to believe in yourself.
izinto ezenzeka emhlabeni and worse lesi sikhathi sesiphila kuso social network has a lot of influence ungashutha into eyiwani yakho usaqala bekuxeke kuthiwa uyabheka lana indawo yenza ukuthi lana wakubonela wenza ukuthi la okubalekile is to know ukuthi wena ufuna okubalekile is to know ukuthi wena usukaphi mina enye into motivate kakhulu always remember emumva ngisukaphi mangabe ngigive up manje ngiyafisa ukubuyela emumva la ngiqhamuka khona noma wena go forward and yazi awukho umlingo lo ukuthi kufanele wazi umuntu ozokufaka awukho umlingo ukuthi mhlawumbe kumele ube ngane kaSibanyana njengoba ngichaza istory sami mina ngasuka ekhaya ngingazilethe kuno ngifike ngayihlalela phansi edeskini ngalalela ilecture ngokukhulu uphapha ngagijima ngayo kuyona ngayokhuluma nayo ngathi I want to see more of what you do that's taking initiative funeka lezi zinto enjena uzisukumele wena because it's what you want yabo ngahamba ngawucela ukubuka into oyenzayo cela if you've got time just cela nje ukubuka I promise you lonto leyo is gonna change your mindset altogether ikuvula umqondo and it's gonna take you away from izinto lezi ezikhorathanayo la ngaphandle azokusebenza umokhozini kuyanginqabela ukukhuluma isingisi ngisabathe isithi nje cho but if you invest yourself in things that are of interest to you you know I believe you will reap the rewards but if ufuna ukuba umsakazi and you spend half your time mhlawumbe ubukela imoto edriftayo maybe that should be a career that you focus in and just in closing no just in closing no kuba Nkinsela first kuba Nkinsela just in closing ngiyafisa kakhulu ukuthi abantu bebe ne curiosity bezibuze ngawo wonke ama careers akhona and all lento esikhuluma ngayo because working on Ukhozi FM doesn't only mean you are on air nor does it mean you are producing because it's still considered on air but there's so many other jobs ongawenza khona or sound engineering excuse me kukhona so many kukhona or marketing kukhona yonke into if ufuna ukwenza umsakazweni but you don't be on air find out all the other little jobs that are involved the same goes for TV on set ngasebenza on set njabula I was so shocked because we just know the people abavele screening mhlawumbe about 20 i-production has about 150 people abasebenza imisebenzi kukhona okuqubula nje intambo kukhona ophatha these things kukhona imisebenzi eminingi and thina kakhulukazi isiqhamuka emakhaya asazi ngayo so njengoba sinamafoni nokuthi lokhu scroll ubukela ama-memes ushare ama-memes just really ask yourself all the kinds of opportunities that are available out there especially njengoba ngisho ukuthi in the entertainment industry kunama opportunities amaningi esingabazi thina abantu bamnyama thina nje mnyama ngingaphatha ukuthi nje uma unga-act mhlawumbe uya-direct kukhona ogefa kukhona sound guy kukhona kukhona boom sweep kukhona futhi abantu aba-specialize ngento obungekucabanga ukuthi unomuntu ospecialize ngalento leyo uyabo kukhona wenza nje light kukhona wenza there are too many kukhona nje camera focus put just too many opportunities usekhaya ufisa ungena ku-entertainment industry uyaqala ithi nje ziqale nge-information fisa ukwazi ukuthi njengoba uThohzama esegcine esekanjena nje unasabakulese sesiyona who prepared it umuntu othi set dresser ombeka zonke lezi lezi too many job opportunities okwakho ukuthi uyitshele ukuthi uyafisa ukwazi and information is available la nansi information ayikho nakude kufanele ukuthi uhambe emaphekweje awufonela inkosi yami no phansi embhedeni wakho hayi nonguzwa kahle mhlawumbe abantu abafisa ukuthola ke uThohzama mhlawumbe bamthola kephi Thohzama just shot season 2 of Reka. Oh, alala. That is an Emmy-nominated show. So I really can't wait for that. I haven't been on TV in forever, so I got for my release dates. You can just maybe tune into my socials. On Instagram, I am Thohzama N. On Twitter, I am Thohzama_N. It's actually the other way around. On Instagram, I'm Thohzama_N. On Twitter, I'm Thohzama_N. And on Facebook, Thohzama_N. No, zibhaliwe la. Zibhaliwe. Zibhaliwe. Njengokubona nje impela uzokwazi umthole lapho uThohzama.